Mbukeli, ngikubingelele kuze zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngakandlozi. Ngicela mawuqala ukuvakashela le channel cofa subscribe thokozele le video le. Kanti umbukeli usale ushaqekile umphakathi wakaSimane ngemuva kwesigameko sokusidubula kwekhansela lendawo lashona. Umnomzana Sibonelo Luthulo oneminyaka engu-49 obudala ikhansela le-ANC ku-Ward 12 ube nonkosikazi wakhe ngesikhathi esidubule entathakusa ngoLwesihlanu. Kunezinsolo zokuthi kube nengxabano phakathi kwakhe nomkakhe eholele ekutheni ukuthi enze lesi senzo. Amalungu omndeni nawo umphakathi athasadedekile ngesenzo sikamufi uLuthuli okungacaci ukuthi ubecasulwe yini. Umthombo uthi isibhamu siqhume kathathu uthi umndeni uphithene amakhanda futhi akekho noyedwa onolwazi ngesigameko esenzeke emzini wekhansela ebelihlala nonkosikazi kanye nezingane. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uqinisekisile isigameko sokuvula kwedokodo lokushona komuntu. Mbukeli, bekuyizona lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Cela ubeke uvo lwakho kwi-comment section ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.